Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Ngakhohlwa subscribe, like video, share. Thank you so much. So now, yeah, guys, when it comes to get a couple engifuna ukukhuluma ngayo kule video, it's just that every time ngibona there's a story ngabo, I get interested because wow, you guys, every time ngibabona nje ngiba nokujabula because wow. Okay, so sikhuluma lana ke ngomama nobaba ke uEbhoni Ngcobo ubaba ihashela imhlophe nomama uEbhoni Ngcobo. Every time there's a story about them ngiba nje nenkuthalo nje ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi basherani namhlanje abantu abadala something like that because phela uma nobaba sebeneminyaka efika 40 bebegubha iminyaka u40 bashadana. You guys just imagine bashada nabanye sizalwa. Just imagine that power couple, you guys. I honestly love and follow them, you guys. So yeah, that is the power couple of Mangashu, the legendary into you guys. Oh, very respected couple. But anyways, you guys, ngibona kunodaba labo as usual ngase ngiba interested. Uthiwa bebegubha iminyaka ewu40 ever since bashada. Cabanga nje mfethu. So kunodaba lawo laphana ngo Charles Khuzwayo esichazela ukuthi izingwazi lezi zomculo ezingamathi nolimi uDokotela Bhekisisa ihashela imhlophe Ngcobo nomama uLina Ebhoni Khama Ngcobo bebegubha ke uqeda iminyaka ewu40 ebabo phifindo ke lika Sofa Silahlane. So ngizolahlela ke izithombe zabo ke on my screen, something like that, you guys. Wow, so they were celebrating the 40th anniversary. Can you imagine ngifisa nje ngathi inkosi yami nathi one day singashada nje sibe nale mshado efana nale yabantu abadala, you guys yazini. But namhlanje khona hayi cha ngeke bafethu. Nimzwile yini asavela nibukile video ka asavela bethi guys ngicela ningashade nisebancane because ayibazokugila la. Did you watch that video? That was asavela Mqokiyana, you guys eshare naye ngodaba lwakhe, you guys, ukuthi ngendlela bamgile ngakhona ukuthi bazogila bakubonisa ugogo wakho ngaba namhlanje ke labo. Kodwa lana sikhuluma ngecouple yabantu abadala bahloniphekile ubaba uyashela imhlophe nomama Ebhoni. I mean really eminyaka u40 abegubha bashadana. Bona kuribona there's something there, like honestly something very lovely and interesting. So kuthiwa begubha ke 40 years, you guys. Lezi thandani zithe imfihlo yazo ke isobala isisekelo sothando lwazo uNkulunkulu. Okay, so babi hashi nomama Ebhoni babusiswe ngengane ezine okuNkosinathi na 40, uNtombi Ngcobo Mzolo na 38, uJabu na 35 noVusiwe ke bana 34. I think siyabazi bonke abantwana bakamano baba, but social was okay, not personal, of course. So Ebhoni ke okumlingisi ongumculi futhi weAfro pop nokholo uthe babona belandela babona balandela ke imiyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi kuJohn 13:34 kuya ku35 uthi ngininika umyalo omusha ukuba nithandane njengalokhu nginithandile nani thandanani. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Utheke uma abantu abashadile ke bethandana akusoze kwaba khona ukuhlukumezana. Uthe omunye umyalo kaNkulunkulu ukuba nihloniphane, unkosikazi ahloniphe umyeni wakhe kanjalo ke nomyeni ahloniphe inkosikazi wakhe. uNkulunkulu ubuye athi indoda iyinhloko yekhaya, ngakho uma inhlahlatha namalungu omndeni wayo azonhlahlatha ifana nekhanda lesitimela. Uma ikhanda lesitimela liphuma emzileni noma kanjani ke enamathilongo azophuma ekujantshi. So utheke unkosikazi uthathela ukuzosekela ke indoda. Utheke okunye okwenza kumshado wakhe nehashi usimame ukuthi akahambe khuluma ngobuthakathaka bomyeni wakhe sidlangalaleni. Uma ke ngikhuluma ngomyeni wami kubantu kungafana nokuthi ngizihleba mina ngoba ke sinyamanye. Uma ke nibambisene kukho konke akusoze kwabakhona ukuhlukumezana. Umama Ebhoni loyo, you guys. uEbhoni ukuthese lokhu bathandana yashela imhlophe mhlawumbe ukungaboni ngasolinye phakathi kwabo nje kuse u2% out of 100%. And I believe so. Utheke bona indlela abathandana ngayo babizwe ngamawele. Enye imfihlo ke uma uganiwe isikhathi senesiningi usichitha nomkakho hayi nabangani bakho. Abanye uthola ukuthi isikhathi esiningi usichitha nabangani bese amahora amabili awachithe nomndeni. Nakhona ebuye sezolala futhi ekhathele endlini. Leyo ke ndoda isithola nesikhathi ukujwayelana nomkayo, which is a good question. I mean abaningi bafika ngokuzolala nje. Esephethe Ebhoni uthe kukhona kabashade isikhathi eside ngoba bethi benzele ingane. Uma ke sezihambile ingane ababoni ngasolinye ngoba bakaze vele bazinika isikhathi sokuthi bajwayelane njengesithandana. So
Well, I'm taking notes, okay. Ihashe limhlophe lithe indaba iqala kumuntu usamshela. Angithi uyamtshela ukuthi ufuna ukumenza umkakho. Ayikho into edlula ukuxolisa uma wenza iphotho. Ungalokho uthi mina ngiyindoda. Iyona ke into esisafarisha kuyo uze umuntu ethi ngiyindoda, mina ngithi yimi indoda. We ndoda ndini. Ungalokho uthi mina ngiyindoda ekubeni ke umkakho akugana azi ukuthi uyindoda. Kufanele wonke umuntu osemshadweni ke ajabule. Uma amadoda uthe amadoda akhe kufanele azi ukuthi namakhosikazi awo anamalungelo. Wathi ke mina uma ngenze iphutha ngiyaxolisa, ngisho nasezinganeni zami ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Ngisuke ngizifundisa ukuthi umuntu uyaxolisa uma enza iphutha. Thina ke amadoda sithanda ukuthi ngimubaba la. Akusebenzi lokho, kuphethe ihashe limhlophe eselike la nandisa ke lapha na ku Miss World. Lento ukuthi hayi imindoda lekhaya, imubaba lekhaya. Uthole nomama wakhona esisogola nkosami engawuthi vu umlomo nje ukuthi yakhuluma indoda ke manje. So ke yena noma ke bebengakwenzi lokho, behloniphana. Umama uyazi umala ekhaya, ubaba ekhaya inhloko yomuzi. Baba nahlonipha umama nengane zakhe. Kumele elenzile iphutha abuye axolisa athi manje yaxolisa nakuzingane zakhe athi bantu bami ngiyaxolisa. Siyabona ukuthi indlela baba yakhe ngawo umuzi wakhe. I mean, they were celebrating their 40th anniversary, you guys. So wow. So yeah man, I think this is just a power couple, you guys. Like I said to you in the beginning ukuthi njalo nje mangibabona ngifuna ukuthi ngizwe ukuthi yini kade beyishare namhlanje, you guys, because I'm so inspired into kanjalo, you guys. Sebenaminyaka yi40 bashada. Like ngishilo ukuthi bashada thina sizalo mntaka bawo. Namhlanje basaqinile, basayimbumba, basabambene into kanjalo. Sebekhulisa ingane esiye sazibona phana, sike sababona bengamaponi nako konke, ukuthi they are musicians, they are singers and actresses konke nje, you guys. Nabo bahamba ke enyaweni labazali babo. Akuyinto enhle leyo, you guys. Ngumndeni enguthanda kakhulu, you guys. Ngiyawufollowisa ngofuna ukubona ukuthi what is what, you know. So yeah man, you guys. But anyways, uthuma no baba ke bebegubha ke iminyaka u40, you guys, which is so lovely. Like ngazi ka 40. Okay, but anyways, you guys, it is what it is. Asihloniphaneni njengoba beshilo ukuthi indoda ihlonipha umfazi wayo, umfazi na ahlonipha indoda yakhe, something like that, you guys. Thank you so much for watching the video. Busiya like, uya subscribe ukuze ungaphothelwa ngezinye izindaba, and then sobona futhi kwenye video elandelayo. Bye.